Sine special sokubethela umuzi, I believe you know. Ungaze usalile emuva uthi wena awuzwanga. Ispecial sokubethela umuzi siqale nge-15 September siyophela nge-30 September. Lapho umuzi wakho usubethela khona ukuze kwabantwana bokhaya bakwazi ukuthola imisebenzi, kube khona ukuzwana ekhaya, kube khona ukubumbana, nokuthula, nothando, imfudumalo. Nikwazi ukulala nasebusuku, ungabe khona into ezigijimayo emakhaya, konke lokhu kuyaphela. Ukubethela umuzi kubaleka kakhulu ngoba abathakathi uma ngabe umuzi ungaqinanga bayakwazi ukungena kalula bahlukanisa imindeni. Bona imindeni eminingi namhlanje ingasazwani, abantu bahlale emzini owodwa kodwa kupheka amabhoda ayi6. Omunye uphekela ekitchen, omunye uphekela dining hall, omunye uphekela ekamereni, omunye akathenti into kabani. Isiphithiphithi nje ezwe ekhaya kuzwanwa, akunakuthula. Abantwana bekhaya balwa njalo. Lokhu impawu zokusimela ubethela umuzi. Ekhaya kunemisindo ezwakalayo phezulu ququru emahofini awazini lekhalayo, ebusuku akukho ukulala, uvuka ukhathele. Yizo lezi impawu zokusimela wakho aqinanga kumele ubethele. So festive season abantu bazoyigqekeza imizweni yayindaba yokudlala. Noma uhambe yokuma holiday, hamba ukhululekile wazi umuzi wakho sokubethelile. Especially lesi ungasivumeli sikugeje. It's a 50% off ukubethela umuzi only from nge-15 September until nge-30 September. Kodwa sobethela ngendlela eyodwa. Especially si-under indlela eyodwa. Indlela zokubethela imizi ziningi. Siyakwazi ukubethela umuzi wakho ukuthi uphenduke ulwandle kunenkanyamba uma ngabe kufika abantu abayize ngesibi bangawuboni umuzi kodwa babona ulwandle. Siyakwazi ukubethela umuzi wakho ukuthi uphenduke isiganga uma ngabe umuntu uze ngesibi angawuboni umuzi wakho uphenduke isiganga kodwa abona isiganga. Siyakwazi ukubethela umuzi wakho ukuthi umuntu angakwazi ukungena total. Abone nje ukuthi cha ayikho indawo yokungena siva lonke amakhona. Sokwazi ukubethela umuzi ukuthi umuntu akwazi ukungena kodwa angakwazi ukuphuma, kusho lapho siyawucupha. Kuthi umuntu akwazi ukungena kodwa into ezoyenza engenzeki, usho lomthakathi abambekile noma isigebengu sibambekile. Sakwazi ukuthi ukubethela umuzi usemzini wakho ubonakale wena ngathi ukhona ubungekho. Yiwo lokho kusespecialini ke ukubethela umuzi ngesithunzi sakho. Uhambe wena uye kunye indawo ekude la uhlala khona kodwa abomakhelwane bakho bakubona ukhona, nabantu beze ngesibi abayizitha bakubona ukhona. Bamangala uleweze emagcekeni bangazi ukuthi kanjani. Senza kanjani ke lokho? Uyama ke lapha umumile sathi isithunzi sakho, inhlaba sakhe isithunzini sakho, nesihlanganisa namakhubalo wethu siwavuse ukuthi aphile egcekeni lakho. Uma phile egcekeni lakho wena ubungekho kodwa uzoba kufanele bathi ndoda kanti awulali. Yabona? Ngoba bakubona ulawuze emagcekeni kanti wona awukho lapho. Mawufuna ukuqine kahle futhi kube nesiqi siphathe isikhali masathi isithunzi sakho ukuze kuzovuka wena uphethe isibhamu, noma kuvuke wena uphethe umkhonto, noma kuvuke wena uphethe isagila, noma ngabe yini uzobe iphethe isikhali yenza kubonakala ngathi ukhona igcekeni ubungekho. Ayikho umthakathi ozongena futhi ayikho isigebengu songena ngoba bayokubona ngathi ukhona wena ubungekho. Yiyo ke indlela leyo yokubethela umuzi ekuspecial. Lezi ezinye zikhona siyakwenza kodwa lokho akukho kuspecial. Ukuspecial esephela nge-30 September ile yokubethela umuzi ngesithunzi sakho. Kubonakala ngathi ukhona kanti awukho. Kubalekile ukubethela umuzi noma samakhohlelo ohlambulukile, kube khona ukuthula lokuzona phakathi ekhaya, nengane zikwazi ukuthola umsebenzi, ingane zingafundi ingane bese zahlula ukuthola umsebenzi. Umuzi awubethelwe, kube khona ukuthula nomoya webumbano nomoya wothando phakathi kwekhaya. Ubalekile ukubethela umuzi, kubalekile ngachaza kuzokushonelanga lokho. Kodwa ke uma ngabe uyafisa umuzi wakho ubethelwe, sithinte emanambeni athi 078 892 3264. Njengenyanga yamacala ukuthi ukhumbule ayikho ngana sixazululo. Kusho ukuthi benkinga kusho nesixazululo.